wase Samariya. Amen. uJesu ukhuluma nowesifazane wakuphi wase Samariya. Ake ngayihambeli phambili ngize nayo nje stage by stage. Awufunda 7. Owesifazane wase Samariya weza ezokukha amanzi. uJesu wathi kuye, ngiphuzise. uJesu ubona wase Samariya uzokha amanzi emfuleni. uJesu yasondela uzothi kowesifazane ngoba owesifazane uphethe imbiza uthi ngiphuzise. uJesu ucela amanzi kowesifazane waseSamariya. uJesu akaphethe into yokuphuza, owesifazane uphethe okuphuza. uma esondela uJesu embone ephethe okuphuza uthi uJesu ngiphuzise. Asi ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Abafundi bakhe bebenjani? Yini sizathu sokuthi abafundi bahambe bemshiya uJesu? Yeah. Kodwa isizathu siphi? Khumbula ke bazalwana, ngicacisela lapha. uJesu oqala nje uma eqeda ukubabhabhadisa abafundi, lithi izwe iBhayibheli kwakuzoba lula ukuthi badabule eSamariya ukuze baye eGetsemane. Kwakuzoba lula mabazodabula eSamariya. Kodwa uJesu ubathume eGalile. Yilo bangafuni badabule kuphi? eSamariya. Isizathu esenza ukuthi bangadabuli eSamariya sizoya kuso manje. Kunesizathu esenza ukuthi uJesu athi sinina ningadabuli eSamariya. Yingakho athe noma saqeda ukubabhabhadisa wathi hambani nibhabhadise izizwe zonke, ningene kuyo yonke imizi kodwa ningangeni komSamariya. Yebo. Hey. Kunesizathu ake sehle. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, yini ukuba wena ongumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na? Nayizunda. Yebo. Yindaba wena ongumJuda ufuna ukuphuziswa yimi mina ngowesifazane ngowaseSamariya.
okuveza ukuthi umsamariya nomjude kwangadlelana. Mabonga uNkulunkulu. uJesu uyabona ukuthi uma ngake ngithumela abafundi bayabathela induku labantu. Abazi ukubuya la. Amen masaba. uJesu ukuthi mangeke ngithumela abafundi kuqala eSamariya bayothela induku laba bantu la. Kodwa ukuze ngiphephise laba bantu abahambe babhekelela kodwa mina ukuze ngifike eGetsemane ngoba bazalwane uJesu wayesephile 3 years eshumayela ivangeli. Ngoba bazalwane kwakumele ukuthi uJesu ngaphambi kwayobethelwa kube ukuthi umhlaba wonke ukwenzile ukuthula. Imingene yonke uyincamile. Yingakho siyoma sihlabela sithi mawufa umngcele. Kwangeke kulunga uJesu afe azi ukuthi umJuda nomSamariya akudlelana. Mabonga. Kwabiza ukuthi ube uyiqobo lakhe. Oyowakha lobudlelwano obungekho. Uthi owesifazane wena umJuda. Njengoba nje amazulu ayigabisa. Ngamanga ngamanje. Umzulu nje. Tshela kahle nangu ube ngangingemzulu Hey. Athi kwateza nje kwateza nekwateza mina ngumzulu mina. Ngabonga uNkulunkulu. Kodwa uJesu wafika lento ethi akusekho umGreek, akusekho umJuda, akusekho umZulu, akusekho umpedi, uye simunye. Ngoba sigaba zobuhlanga ngoba uma sizoya ngobuhlanga vele kunamakhosi obuhlanga. Yingakho umZulu azothi uma ememeza inkosi yakhe athi uyinkosi yohlanga. UmZulu ucebisa kahle ngokusobala. Akathi uyinkosi yabo bonke. Uyinkosi yohlanga. Uhlangana amaZulu. Amen bazalwane. So uJesu akasinkosi yohlanga kodwa inkosi yabo bonke. Uma ayinkosi yabo bonke kumele afele abantu bonke. Kwamele amfele nomSamariya. Ake ngichazele umuntu osifazane lo athi namhlanje kuJesu wena ungumJuda. Mabonga uNkulunkulu. Wena madoda awu5. Yes. Yimathi Polyand. Polyand. Tina mathatha two zipolika. Buba Polyand. Mabonga uNkulunkulu. Wayephethe 5. Ingakho mayehlela leBhayibheli mayifunda kahle uJesu uyambuza uthi hamba utshela indodana yakho. Amen angayi phambili kakhulu. Kodwa ngifuna ukusho nje ukuthi uma sekukhulume konke okuveza isambulo nokuveza insindiso yawo amaSamariya uthi hamba uyotshela indodana yakho ukuthi sumtholile okutshele konke. Uyaphenduka wesifazane. Siyakhumbula ukuthi konje mina amadoda ayi5. Wonke amadoda ayi5. Akekho nedwa ngithandayo. Angazi uma wayesebona isoka yini uJesu. Useqala yaphika. Angendoda. Uthi uJesu ufanele usho njalo. Ngoba kuwo wonke lawo ayi5. Ayikho yakho. Onke lawo waqomile. Anabantu bawo. Mama. Kwakungekho ubudlelwane phakathi komJuda nomSamariya. Ngifuna ukusho ukuthi thina abazalwane uma sizalwa asibuyele ekuzalweni. Angazi ngasola. Indlela yethu iqhubekele ekufeni. Yingakho noma sibhabhadiswa sizalwa kabusha. Kodwa ayisho ukuthi usuyobuyela ube na2 years. Uzala umoya kodwa umzimba umile. Umzimba uye ekufeni uyathanda ukhanga. Umzimba uphophele ekufeni. Akuzukuba kuhleke ukuthi ufe phakathi kwakho kusakhona ubuJuda nobuSamariya. Kufuneka kuwe mawufa kube khona into eyodwa ukukholwa. Elithe the Bible nabezizwe okwakuyithi
sahawukelwa ngegama likaJesu. uJesu waphendula wathi kuye, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, nga ucele kuye, yena nga ekunikile amanzi aphilayo. Nakho ukuwe bewazi ngoba mina nje Jesu ngicela nje ngicela okwenyama. Mina nje ngomele okwenyama. Kodwa lo cela kuwe ukube ubuwazi ukuthi ungubani. Ubuzomnikeza ngoba yena bezokunikeza okuphilayo. Baba uNkulunkulu. Amen. Lento iveza ukuthi uma ubuza umuntu ezocela ngokukholwa kuwe, ecela ngothando kuwe, mnikeze ngothando nawe. Ngoba uma umnikeza ngothando, uNkulunkulu umnika ngaphezulu komnikeze khona. Angazimasa. Haleluya. Angazimasa. Uthi wayecela amanzi uJesu. Kodwa umuntu lo waseSamariya zange sapusteyini. Wavela wamnikeza. uJesu ezomnikeza ongaphezulu lokwacelile. Awuqhubeke. Wathi kuye, Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi. Nakho-ke Umthombo ujulile. Uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? wena Jesu wathathaphi lawo manzi. Ngoba umthombo ujulile. Futhi awuphethe lutho esandleni sokukha. Ucabanga lamanzi awaphethe. Akaboni ukuthi ukhuluma nomthombo olwayo. Ukuthi lo mthombo nguye ume phambi kwakhe. Umthombo wokuphila. Ngoba kukhona imithombo ikhona. Bese kuba khona umthombo wokuphila. Kukhona umthombo osuthisa inyama. Kodwa usigcino ukufa. Bese kuba khona umthombo osuthisa umoya. Anytime the Bible uma umoya usuthi uNkulunkulu uyathokoza ngalokho. Mabongo. Uthi ukhuluma ngani Jesu? Ubuza umthombo qobola. Ake wehle ngoba uzokuzabuze. Abuze nangoJakobe. Qhubeka. Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika nomthombo? Waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Uyamkhumbula uJakobe? Athi umthombo munye. Futhi kulo mthombo akwenze iphuma izinto ezimbili. Athi akwenze uphuma amanzi ababayo iphinde iphuma amnandi futhi. Mthombo munye. Ayeveza ukuthi ngeke kwenzeke kulo mthombo kuphuma amanzi asolwandle. Futhi kulo mthombo kuphuma amanzi okuphuza ebombe. Aphiyo. Mabongo lokho. Ayeveza ukuthi ngeke kwenzeke kulo mthombo ukhipha isiqalekiso futhi kulo mthombo ukhipha isibusiso. Kunye kumele ukhiphe. Keep one. Ngeke kwenzeke uyolwandle. Noma ngathiwa kunjani. Ngeke kwenzeke uyolwandle. Uthola amanzi asolwandle amnandi. Ngisho ukuthi noma ngathiwa omanga kanani. Yenzela abantu baseThekwini, sike sahlala eThekwini. Bathi abanawo amanzi. Kodwa ngeke ubathole bafolo olwandle ngegubhu bathi bayokha amanzi ngoba befuna ukuphuza. Awahlanzeki nje. Mabongo lokho. Akwenzeki emzalwane ukuthi kusasa wena ukhiphe ezinye inhlamba. Ngesonto soshaya haleluya. Uthi uNkulunkulu uyilo umthombo lo. Ekumele kuphuza abantu bamkuwo. Hayi lo udungekile. Uma ezokhuluma ngoJakobe, uJakobe wayesho njalo wathi uma umzalwane umele kuphela ukubusisa. Noma bekuthuka inkosi kubusise. Noma bekunikeza okuhle inkosi ikubusise. Unenkinga yokuthi uma kuvela okubi usathani cha busisa bayamloya no busisa lezi zinto ufuna zehlele bani uma singehlekiwe uyaqala uyakhula uNkulunkulu uyangizonda lalela
ukugulwa kulethelwa abantu abakholwayo. Kulethelwa thina. Awukho ngcono. Uthi ufanele baba uJakobe yini? Yena umthombo esaphuza kuwo. Saphuza sonke salela ngisho nengane zakhe saletha. Kanti nawe unjalo yini? Asize uJesu uphendula wathi. Waphendula uJesu wathi kuye, yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome. Yiloyo naloyo ophuza lawa manzi. Mapha manzi. Lawa phetho bani? Umsamariya. Lawa sawathwele ngembiza. Uthi ake ngixoxe indaba ongayazi. Njoba ungikhomela ngalamanzi wakhe kulomthombo wakho. Na noma ungaphuza bawaqede. Nakusasa kuyomela ubuye ngalembiza. Hayi uzokha ngoba bayobe sebomile futhi. Awuze 14. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi. Lo mthombo oyimi mina Jesu. Uma uze waphuza kulo mthombo oyimi, awusophinde wome. Izwi eliyimi mina Jesu. Uma ngilikhuluma kuwe, ngalikhuluma kwaba kanye wakholwa yilo, awusophinde wome. Sinenkinga yokuthi sikhulumisa izwi abantu bangalikholwa. Silikhulumise next week abantu bangalikholwa. Silikhulumise langalela balokhu babuya bomile. Isizathu abakholelwe emthombeni okuyiwo. Kanti bengeke sishumayele kube kanye abantu bangasaphinde bome. Sazobuya next week. Same thing. Athi ngomiwe. Siphinde sithele. Yeah. Sibuye futhi. Aphinde athi ngomiwe. Sibuye futhi siphinde sithele. Nkosi yami. Kanti ithi uma uphuze kanye. Uma uzwe izwi. Yingakho izwi eBhayibheli lithi mhlazana uqala ukukholwa. Wawamukela yini umoya wengcwele. Ngoba okungenzeka sikuphuzisa kangaka awusiphethe istraw sikamoya wengcwele. Bekumele uphathe istraw sikamoya wengcwele. Uzokwazi ukuthi uhabule kahle. Habulisise. Mabonga uNkulunkulu. Ungeke usaphinde wome. Ugobhoze imifula. Phuza kube kanye. Sithi noma sesikhuluma kuvuke lo mthombo. Ngiyibashumayela ngithi mina yiliphi izwi lapha loba elakwenza nje uthi mina solo ngaqala ukukholwa. Yeah, Johannes. Yezwa nje lesi. Nkosi yami. Ngasengihlukanisa. Nkosi yami. Solo nje waqala ukukholwa wena. Yiliphi izwi nje owalizwa wathi yabona mina ngezwi Yeah. Awufake ngisho umuntu la. Yeah, kunezwi. Hey, Nkosi yami. Kunezwi. Kuba bathi noma bathiwa bathi ngoba ngamsukumi sathi nezwi la Nkosi yambazalana. Nezwi la mbazalana Nkosi yami. Babusisiwe singasazi ukuthi bobani babusisiwe. Baba uNkulunkulu. Kodwa walizwa izwi. Yes. Abasifuna abantu abalizwa izwi. Umthombo uzigobhoze kuwe ingoba uzwe izwi. Amen. uNkulunkulu akusise ukusho kwezwi.
Amen, amen. Amen, amen, amen.